Igama lami Mathangethiji umuntu omzikhona Gibela Mchunu. Engiyokandala into elizisela ngosisi apha. Ngize la ukuzobophisa leseqhumgwa. Like andiyazi manyanyana but ke nisazomamela ukuthi nje sihlukane indoda yami. All right. Nelazo udaba. Malady. Nana case number 42314. Umesi Storm Zikona Kulu versus Mathangethiji Gibela. Malady. Ngicela ummangali atshele inkantolo amagama akaphelele. Untombi khona Mchunu. Ummangalelwa atshele inkantolo amagama akhe aphelele. Mathangethiji Gibela. Okay. Size ngani enkantolo? Ushisa ingubo zami lo. Ubeshisa ingubo zakho kwenze njani? Uthatha indoda yami. Ngase ngithatha ingubo konke ukuthi akakuthathe konke akusebenziseke. Awasha ayibuyise. Yena wa decide ukuthi ayishise. And ushise ingubo zami ezibizayo. Nedress nakho uthi yami ngayithenge eLondon. Icorset yami ngabe yena eParis. Uthatha indoda yakho wena wasumnika ingubo zakho. Bengithi akathathe konke akwenze konke lokho akwenza indodeni yami. So uma sekuthatha ikuphi inkinga umenza into ayithandayo ngakho uyishisile. Ubumnikela ukuthi azenzeni. Bengithi akayiwashe. Angithi nendoda yami yayisebenzisa. Bengithi akasebenzise neingubo zami lezi ayiwashe. My lady. Ngizongenelela la. Yabona my lady kusho ukuthi singayithatha ngokuthi ufana nokuthi umamkhulu ukuthi uyakwazi ukusebenzisa indoda yakhe ukwenza imisebenzi kodwa akakwazi ukubawashela. Uclient ke ngokudinwa wayesethi hayi ke kulungile mangabe ukuthi ufuna ukuzoba umfazi nawe la ekhaya umfazi uyawasha and mewasha uwashela ifamily umfazi. So ke my lady ingaleso zathu la ethathe khona ingubo wathi ayihambe ingubo zika baba zikhona lapha ngithi ubabazi ingubo zika baba zikhona phakathi neingubo zakho umamkhulu zaba khona lapha phakathi ukuthi akayiwashe bese uyayibuyisa wavela wayishisa. Mathangethiji ela wokuqala akhona indibanisa naye ndidilana nendoda yakhe alimana stand ba uyizisa njani washing yakhe kumbama nehlambi le corset athetha ngayo yeyona yona intshele imali because funa into eyiparafini eninzi inkulu corset ingaka ingangentente yesekasi uthi manhlambi impahla yakhe uyangiqhayela lo sisi lo angithi wenza konke ingakho lethi ingubo ukuthi yenza konke ukuthatha uqhubeka uwashe konke nengubo azikwenza ngubo zakho ndenza indoda yakho yenza indoda yakho. No my lady asiyilungise lento umama umqondo nendoda yakhe bayinto eyodwa njoba beshadile bashada umshado ohlanganisayo mangabe kuukuthi lo akakwazi lokuthatha indoda yodwa amshiye lo mabathatha bobabili manje angamthatha omunye amshiye kanjalo mabenzile washing abenzile bobabili ukwayisa ukuthi ulokhuzala lo utshesa phela Order. Umathangethiji. Okay. Abana amagama enkantolo. Okay. Kukweyisa ukuthi umathangethiji azothi ukudilisha nendoda yakhe kha. Ukhawula umshado phela leyo nto. Mina ngathela ngenyongo kaMchunu ngashaya. Shame uthola ngenyongo nithwala indoda yakho. Angakhulumi kanje. Mina ngizele mina kaMchunu ukhuluma ngishane ngane izuthu njobe sahamba noma gquma ngithole hlala uzale ngalokho wena zala iduty yakho kuzala mina yami iduty ugibela indoda le yakho bengingakaze ngiyizwe mina emhlabeni ukuthi khona umuntu olandela isibongo sakhe ngalolu hlobo ngoba kusho ukuthi ugitshela into yakhe lo manje uyawagibela futhi kufanele njake uyadela noma khona ukugibela gibele kuyena hayi ngeke manje sikume sigibele phela nathi ayikho into azokwenzela yona ukutshela namafa wakubhalisa mina sithi hamba naye nje kuphela mfethu
Uhlala namafa. Anifuni mafa, mina ngifuna indoda yakho. Uzokwenzelani? Mina imoto le ayidrayiva yeyethu ngoba sihlanganisile amafa. Mhlawumbe uyazi nje bana mna ndikuprocess yothenga imoto ke. Angayithanda ngani? Angayithanda ngani? Umkhulu, phela umkhulu mina ngamshada ngoba ngamsiza ukuthi angishade. Wena umshada le mali suppose ba uchade wena ngathi yeza uthengela mina imoto ngayo. Angeke kwenzele lutho. Sho wena. Lalelani. Order, silence in court. Niyabona ukuthi nizokwenza ipero nje la enkantolo nizoba ngindoda yona yikho ngisho kuba bikho la. Uyokwenza loan for him na. Indoda yami yangishada. Hayi ngiyamvuma umtholo. Shem. Ayamvuma. Indoda yakho yakushada. Wena Uphethe imbhebhe umchulu. Imbhebhe. Order, silence in court. Akudlalwa la. manje wena mesisi Mchunu. Ay ngoba wena nendoda yakho nashada umshado ohlanganisile. Hlanganisa amafa. Into eyodwa. Fanele into ayenza nendoda yakho ayenze nawe. Mangabe washela kangiwashele nami. Okushuthi nawe okwenziwa indoda yakho njoba ninto eyodwa kuyena fanele nawe ukwenza. Hayi akangeni ndawo. Ukuthi indoda yakho mekuwukuthi imuphi imali nawe fanele umuphi. Hayi akangeni ndawo ezintweni zethu. Angisebeni lo uma ngithole. Ni into eyodwa nje. Hayi Ewesiba uthangeni indawo ndiphakathi naphakathi phone. Uphakathi naphakathi kwenzani? Unaphakathi naphakathi kwenzani? Ndikhona because they are featuring. Ndikhona. Thula phela sisi. Into fanele uyazi. eSouth Africa wonke umuntu unelungelo lokuthi athandane nomuntu afuna ukuthandana naye. Hayi indoda yami. Isithembu sivumelekile. Indoda yakho over the age of 18 angeke uyidecide ukuthi ithandana nobani iyekana nobani. Ungcono ithandane nawe ke judge. Uthiwe kulo. Angizothi ngikhuluma ubukhulu. Awushiwe wamkelwa inetwork wena. Silence in court. Okay. Ukuthi sisi Angithethe judge. wena ke into ongangisiza ngayo ukuthi mhlawumbe ungitshele nje argument yakho yokugcina 1 minute kuphela before ngithathe isinqumo sami. Ngicela ukuthi ungibheke akekho kwileague yami. Mina ngihamba nabo mama baseparliament abantu ongangimatanisa nabo ke lapho. Hayi lo seqambugwaqo lesi. Mamela angiseqambugwaqo lisiseqa ndoda ndeqa indoda yakho mayingene kuwe. Wena indoda ngoba unandoda. Hayi ndina indoda yami umkhulu indoda yami. Umkhulu wami. Ngowethu sweetheart mistake yakho yileyo wethu. Lalela my lady awukhuze leseqambugwaqo ngempela ngoba umkhulu wakho. Lalela ayekho umuntu ozobiza umuntu ngeseqamgaqo la. Umchunu indoda Eyami. over 18 years angithi ngokweminyaka Over 18 kodwa indoda yami. okwamanje mhlawumbe indoda yakho ngokomthetho Enkantolo. kodwa ukhumbule umthetho wase South Africa uyamvumela wonke umuntu ukuthi angaba noma inamadoda amangaki noma angaba noma inabafazi abangaki. So nizongichithela isikhathi nje ukuthi ungazongitshela ukuthi indoda yakho isinentombi angazi ufuna ngenze njani mina lapho. Number 2 uwena wathatha impahla zakho wayomsukela la hlala khona wamnika zona. And uma wena uthi wena nendoda yakho nento eyodwa shuthi impahla zakho lezo owamnika zona kwakumele azenze noma yini ukuthi akazenze njengeimpahla zomchunu indoda yakhe naye. Angithi umchunu uphatha kahle akayiphathe kahle ke nazo ayiwashe kahle ayibuyise kumina. Angisho ukuthi akayishise. Uzoyidecidela phela. Ndiwasha impahla zakho like unijongile kahle manje. Sisi uyakwazi ukuthula kodwa. Silence in court. Not guy. My lady ungathanda lento oyenzike kuwena. Asizile ngami lazize ngomchunu. No ingawe lento my lady. Mina ayikho indoda engangenza leyo nto. Oh ayikho. Iyobona iyokhomba umuzo onotshwala. Eyokizame nje la kumina. Angibhenywa mina ngiyona insango. Ngiphumelene ekhosi yami. Abe. All rise. Uyangiqhela lowa uyangigezela manyalo sisi lo and ke ngoku nifuna umxelela ndisezamgibela umchunu. Ungangixolela hamba kule ndoda yakho sezamgibela